Ngempela bazosiqalisa nje ne-Sundowns isizini esazoqala. Bafuna ukubonana. Bafuna ukubonana ngempela. Bafuna sixoshe uMiguel Cardoso. I-Sundowns sifuna ukuxosha uMiguel Cardoso elikanje. Bafuna ukuzodlala nathi elikanje. Yini le bafuna ukuyibona? Yini ngempela le bafuna ukuyibona? uCardoso phela uzoxoshwa mase beqeda ukudlala nePirates. Akukho okunye. iPirates nje inomsebenzi nje owodwa kule season. Uxosha uCardoso. Eqasha omunye ucoach Sundowns. Because ayikho phela lento abazoyenza. Nje bezohamba nje uRibeiro, umdawu uyatoyitoya manje. Hayi ke okwashalulileka ngifuna ngisho ukubala kwashalulile. Owashalulile angifuni ngisho ukubala ngiyaphila kodwa manje ayina la umuntu usazoya emsebenzini nje futhi ngena u1 ngize ngiphume ebusuku madoda siyasebenza phela sibuye sishaya amavidiyo ngapha sibuye siyosebenza sizama imali nathi sizamele aleke lithini ayinamandla nje phambi kokushaya amavidiyo engizowaphosta ngazi kahle sengisemsebenzini iyaphilela lapha madoda mfethu ngisacabanga le ndaba ye-Sundowns le madoda ngempela kwi-Sundowns isiphi iskimu emele siqala because asikwazi usidlalise le scheme lesathi sidlala ngaso against iPolokwane City. Awuma sesiyitshela ukuthi le scheme sesidlala ade sidlala ngaso against iPolokwane City sizoyishaya iSundowns. Asikhohlwe njengesidomo esikoleni. Khohlwa nje njengesidomo esikoleni. Lesa scheme la first lineup esidlale ngayo against iPolokwane City ngeke izishaya iSundowns. We need a strong midfield. Yes, abombule bayakwazi ukudlala. But asikwazi ukudlala ama-ball playing players against the Sundowns is a team that you can dominate uma udlala i-mid block. When you can play mid block against the Sundowns, you will easily beat the Sundowns. They cannot play against teams who are strong in the midfield. There are many teams like uPhethwe Premiership ahlulekayo ukuyimasterisha leyo nto leyo. Jose Riveiro did this last season. In the first leg of the league, he tried to go pound for pound with Mamelodi Sundowns. He played with Tito Maswangani and Udlamini in the midfield. And you saw how Sundowns dominated that game. But in the second leg of the league phase, he won that game by putting Utalin Dembat and Makesheni Makaula in the midfield. Those guys were really, really dominant. And he put Umbogazi. Mbegezeli Mbogazi was there to add numbers in the midfield. So we cannot play with Usihle Nduli and Usipho Mbuli in that midfield. We need a strong character. Maybe play Usihle Nduli with Makesheni Makaula and play Usipho Mbuli as a number 10. Put Tito Maswangai on the bench. That is how we are going to beat Mamelodi Sundowns. Simple as that. Lesa scheme ade dlala ngaso against iPolokwane City mina ngisasho namadle ngeke ishaye iSundowns. You cannot rely on Shando to beat Sundowns. Shando doesn't give you anything. Shando doesn't give you anything. You must make sure nje thina ukuthi si-ready in 2 weeks time because I heard leya game la izodlalwa ngabo 16 or 17 of August. So we must be ready. 2 legs. 90 minutes abawu2 labo eOrlando nale Lucas Morape. Ngesidlale le Loftus, sodlala Lucas Morape. Lesa stadium esincane. So igame mele siyifinishe eOrlando. Sibulale nje igame eOrlando, siyazi mase siya le eLucas Morape vele nje. Okuyibulala kwethi igame eOrlando mele senze short siyayibulala as concede goal. Sibulala igame as concede goal.
That's what we did back in 2022. 2022, we managed to beat Mamelodi Sundowns. We played the home game. We didn't concede a goal. The home game. Second leg, we managed to beat Mamelodi Sundowns idlala le eNew Peter Mokaba Stadium. That's how we managed to beat Sundowns. So, Nagli, we have a strong squad. I can see Undai coming back. I can see Lumchita lo. Mbokazi and Undai at the back. Le Sundowns ekhona right now ayingithusi njengoba engekho Ribeiro. Le Sundowns ekhona right now ayingithusi njengoba engekho Shalulile. Le Sundowns ekhona right now ayingithusi ngoba engekho uMdawu. That's what I'm saying. Le scheme manje dlala izolo against Richards Bay ngisishaye Orlando Pirates. So engingakusho nje ama-team o2 awakadlali ngescheme ajwayele ukudlala ngaso. Uthi right media Saturday uyayazi Sundowns. I don't think abantu abaningi ba-understand i-Sundowns. Sayishaya kanjani i-Sundowns sidlala e-FNB? Eswini sadlala ngama-double pivot. How did we beat Mamelodi Sundowns in FNB? Makehleni Makaula. Why is Makehleni Makaula the midfield of the season? Awukazi uyibuze loo nto. The reason why Makehleni Makaula enze manje, it's because he knows how to play against the Sundowns. Kumele ku-destroy lapha esiswini. Wayengekho Abongile Tom FNB. Ngiyakubona lapho wayengekho Abongile Tom. We cannot match. I'm telling you right now, akusiwona umbono omuhle ukumatcha i-Sundowns pound for pound. Mufuna ukumatcha i-Sundowns pound for pound, uzolimala. 4-1 sashaya ngo-4-1 lapha eLoftus. Sashaya ngo-4-1 eLoftus. You cannot match Sundowns pound for pound. Kumele wazi kahle, kumele wazi kahle ukuthi okay, njengoba ngiyodlala ne-Sundowns kumele ngiyivale yiphi nakephi. Mina njengoba ngisho i-Sundowns i-weak esiswini. I-Sundowns i-weak esiswini. Uma wasumanage ukuyivala esiswini i-Sundowns, you can beat i-Sundowns. They don't have ama-wing backs akwazi ukuya phezulu at-the-man numbers. Ungangitsheli ngoThapelo Morena. Thapelo Morena uma wasumvale ngo-Dion Hotto ngeze enze lutho. Ungangitsheli ngomdawu. Umdawu ngiyazi adlule kuVan Rooyen. Ungangitsheli nje ngomdawu. Ngiyazi adlule kuVan Rooyen. Ingakho ngithi bamnandi swing, they are a ball playing team. Njengoba i-ball playing team, you saw when we played them against sidlala le FNB. You saw Umbokazi wasuka lapha emuva at-the-man numbers iswing. Njengoba at-the-man numbers iswing bavala i-Sundowns ukuthi inga-rotate ibhola eswing. Akumele sivumele i-rotate ibhola. That's the only thing u-Abdeslam Wadua kumele ayisho kulabadlali bakhe. Don't let Sundowns control the game. Simple as that. Because once you let those boys control the game, you are going to be punished really, really, really bad. You must avoid making mistakes. We have also Napolis now. Still have Mfugeng. What could go wrong? Lento ngisho uzwane uyaphuma ke egamini. Once wangalithola ibhola isikhathi esiningi, beno Alenda bayaphuma nje egamini. Same as uRibeiro. Maybe ngalithola ibhola kakhulu bayaphuma egamini. Frustrate those players. Once you hit them, once you foul them, they get frustrated. They will retaliate. That's how you win these games. Igame njenge-Sundowns akusiyona igame ongayisesakancane. I-Sundowns is not like iswelele. Sundowns is not like ePolokwane City. That's a different team. You cannot take isquad oshaye ngasePolokwane City umntu ozoshaya i-Sundowns. Hayi khohla hamba ulala. Yabona nje lapho. Yes, ngiyayithanda iPirates impela. I watched the game on Saturday. Bimnandi. It was a nice game, but
Awuma uyitshela ukuthi lesi scheme ade sidlala ngaso esishaya iSundowns, esishaya iPhulwane City suyishaya iSundowns wawu. Hamba ulala nje. Ngiyakubona ngempela ulala kahle ebusuku. Hamba ungene ey'ngubeni vele kusawu-8 cause ngempela ngathi uyaphupha. Uphupha nje emini kabha. iSundowns ayishintshanga lutho esiswini sayo last season. Thina sishintshile. Ayishintshanga lutho thina sishintshile kodwa lokho akusho ukuthi nathi kumele sishintshe ukuyodlala nabo cause sesinabadlali abasha kumele idlalise abadlali abasha. Bona bazodlalisa the same players they played last season when we beat them. Lokho kuzoyidala ukuthi bayidalele ekutheni. Iyodwa nje into kumele abuyayenza uDeslam Wadu. Akumele ashintshe izinto right ezenziwa uJose. uJose umbonile ubedlala kanjani against iSundowns. Wena nawe dlala kanjalo because once wazama ukufaka indlela yakho uzoshawa iSundowns leya. Ayidlali nengane. Mina nje iqiniso ngilibeka nje alinjalo. Ngilibeka nje alinjalo iqiniso angilo ngiyalina le. Hawu. Angiyisabi iSundowns. But engikushoyo leskimi sango Saturday no. Hayi. Asina value nje etheni against iSundowns. Sabisi. Yes, it's a good lineup but ayisabisi. Ayisabisi nje mfethu. Mele senze sure ukuthi lapha siyaqinisa. Umbule adlale as number 10. Umbule bedlala as number 8 kule game esiphuma kuyona. Bebe nga pressurize kakhulu esiswini. So dlala neteam enabadlali abagude esiswini. Nabadlali abaclever esiswini. Ufakelana ipressure esiswini. Sundowns lokufayela ipressure mpona ulahlelwe ibhola manje. Mase kuyoshaya igoli. Angazi ama defender Pirates ke lawahlezi phezulu. Oxoki nokukhulu ukugijima kancane bahlezi bele phezulu. Abazi sho ukugijima. Isanda eyokushaya counter attack. Ikushaya counter attack manje. Angisabi iSundowns ngikhuluma iqiniso. Ngitshela nje iqiniso elimsulu. uJose shuthi ngosikhathi eyishaya iSundowns wayeyisaba. Phela na ama comments ngiyabona shuthi ngiyayisaba ngithana. Cha, ngitshela ngeqiniso mina into engihlezi ngiyibona isesigalaxy ayishaya kanjani iSundowns. Ngosikhathi beyishaya ngo-1-0. Yayishaya kanjani iSundowns? Ithi isigalaxy yayishaya kanjani iSundowns? iPirates ayishaya kanjani iSundowns last season? I'm just stating facts. We need midfield eqinile. I know you like abombuli nabo Sihle Nduli but leyo combination ngeke izisebenza against iSundowns. Uma futhi idlalwa ngizobuya la ngizonishayela ivideo nginitshela ukuthi ngathini kunini. Mina bafethu ibhola ngiyalibukela. Ibhola nje ngiyalibukela igame iSundowns izolonga ngibukele yaze yaphela. I know what I'm talking about. They dominated against abo Dortmund le bedlala phesheya. They know how to carry i-ball even though they lost against the Dortmund but they know how to carry i-ball. Thina asifuni kuloku esidedela amabhola kalula nje. Pirate right now ine squad esitsompo kakhulu. Squad esitsompo kakhulu. Kodwa lokho akusho ukuthi kumele sivumele ukuthi sivale amehlo mesodlala neSundowns. Kumele phela sibuye siyithathe serious ukuthi akusiyona i-team lesingayithatha noma ikanjani. Asikodlala namaZulu noma neRichards Bay. Siyodlala against iSundowns. A team that knows what is at stake. It's a semi-final. They want to revenge. They want a revenge. You remember when we beat them? We semi-final. When usalingi yenza ibukwayo. So bayifuna impela i-revenge. And okwesike sidlala amalega awu2. Dlala amalega awu2 madoda. Ngifisa kabi uyibuka lawo match. Angazi ngempela ngenze njani. Akuhlala eThekwini futhi sometimes kubuye kungilimite kwama games amakhulu adlalwa iPirates adlalwa ngalapha ngaseGoli. Ngempela angazi into engizoyithini le.
kumele ngiwutholile uplan ukuthi ngiyile ngaseGoli nje khona ngizowa-attenda wonke lama-match ale club le. Ngoba ngeke le club le bafethu eyi i-Pirates ngiyithanda kakhulu manje ukuhlala la eThekwini sometimes kube kungilimithe uthi hawu ngizowabuka kanjani. Cha khona okhomentile la uthi usupport i-Pirates noma ngiwasapotha ukuthi cha I'm a realist. I don't take on ibhola as a supporter. I take on ibhola as a football lover, as a football, you may say analyst. I like to analyze ibhola kakhulu. I like to watch ibhola with ihlo elingenayo inzondo kakhulu. I tend to congratulate when I see into enhle. I tend to critique into engayithandi. I'm not your typical football fan. I'm a person who enjoys watching ibhola. I'm a person who sit down and draft izinto ezenzeka la egaming. Yabo ibhola linokungihlangisa sometimes. So ukuthi ngisupport iPirates noma ngisupporta both, ngisupport i-team eyi-1 mina iPirates kuphela. But ukuyisupporta kwami iPirates akusho ukuthi kumele ngivale amehlo manje ukuthi hawu ayikho i-team ezoshaya. Ngiyibonile igame esiyidlale ngemgqibelo. Bonile second half, ubone ipulana esithi biyenzani kuPirates second half. Awungitshela lapho kuma comments. Biyenzani ipulana esithi kuPirates second half. Richards Bay izama isho kuyizama lonto. Kwi-Sundowns. Igame ayizona. Richards Bay bingazi libamba ibhola isikhathi eside nje against the Sundowns ezona. But Bulwane City, they managed to play e-ball against us in the second half. And that should tell you ngempela ukuthi kahle kahle kuningi kumele sikulungise lapha. Sidlala le Loftus ashaya ngo 4-1 khona uDlamini iswini. Yini ke sasizoyiwina kunoDlamini? Yini nje sasizoyiwina? Yeah, mina ngijeza ungayiwina igame ngoDlamini esiswini. uDlamini weak. Akwazi ukumaka. Kwathi second leg sawina ngo 2-1 khona uMbatha benomakhehleni Makhawula. Uyayibona umehluko, uyawubona difference wamehluko. Uyawubona difference wamehluko. Bawuthatha u3 points eLoftus sawuthatha u3 points idlala eFNB. Inkingi yikephi isesiswini. Kushintshweni abadlala isiswini. U-difference kamehluko. Ngiyakuzwa wesevigent, ngiyakuzwa la uthini. Uthi ngeke libone lutho. Mina ngifuna iPirates because ama-fans amaningi ngiyawabona lokho efuna kudlala umbule benondula. Yes, they are great, but not against the Sundowns. Mina umbule ngingcono ngimbeze number 10 midlala against the Sundowns. Ngimbeze number 10 mase kuthi lo mfana lo uTito ngimbe ebenchini. Kudlala umakhehleni Makhawula mayikhona noma kudlala uMbatha benosihlendule esiswini. Mbatha noSihlendule mase uthi number 10 position ngifake bani? Ngifake yena lo mjida lo. Umbule. Yabo. That's how we should play. Don't put Umbule as number 8 and put uSihlendule as number 6 against the Sundowns. So limala. Thatha Umbule umbeke number 10. Uthatha uMbatha umbeke as number 6. Uthatha uNduli. uMbatha umdlalise as number 8 because uvela ujwayele udlala as number 8. Mase kuthi uNduli adlala as number 6. That's a balanced squad right there. You don't need to change izinto eziningi. Tito Maswangai cannot give you anything. I'm telling it is right now. Tito Maswangai kumele ahlale ebenchini against the Sundowns. Kudlale Umbule as number 10. Kudlale Umbule as number 10. If you go umakhehleni esebuyile, we can put umakhehleni with uSihlendule
Mbuli as number 10. Right winger Usunapolis, left winger Mfokeng, striker put Mahop just for balance. Masukuthi ma center backs, I don't know, 3 center backs or 2. Lapho nje kodwa 2 center backs, let's say 2 center backs. Olisanda Mbogazi, right wing back Van Rooyen, left wing back Dion Hot. That's a stable team right there. Balanced team. I-balanced nje leyo team iyodwa, i-balanced. Akukho okutheni ongakushintsha ngaleyo team. Yabo, akukho okutheni ongakushintsha. So angimele sicabanga into eziningi. Angimele nje sicabanga into eziningi. Just put those players. Coach, unga-overcomplicate izinto Nkosi yami, because lo coach omusha nginawe ungamthembi at times. You mustn't overcomplicate izinto. Yes, I know Usibisi ukhona, guys. I know Usibisi ukhona, but you have to look at the set pieces. If you remember Sundowns, first goal against Bonnie Loftus, they scored a set piece against us. So you have to put in Unda just for balance. Unda, he knows how to clear those long balls. He knows how to match Sundowns with height. He knows how to, yabo, isn't they kanjalo? So we have to, but-ke ukuze sidlale Unda, ukuze sidlale Unda kuleyo game, kumele simdlalise kulama games asizowadlala nje. Sikhukhune next week, we must feature Unda to get some minutes just to see ukuthi umjito kanjani. Yabo. But-ke yeah, give me Sundowns will be interesting kakhulu. It will be interesting. It will be a make or break game for uAbdeslam Mwadu. It's a great test for Coach Omusha. It's a great test because izomtesta impela mentally ukuthi unjani. Mesiphuma phela kule cup le, coach kumele uhlale phansi ubuke esibukweni usikahle kahle. Mina mengiphuma la kulokudla lokho, phela ukudla kwePirates lo, isinkwa lesi engizosiphoca ama-fans ePirates, ingabe ikuphi engizokupha ama-fans? Yabo, ingabe ikuphi engizokupha ama-fans? Awukwazi phela ukuthi udliwe le game le mase ungasinikeza i-league. Mina nje nginga-accept besidliwa la ngeke ngibe nankinga. I-long term plan yakho coach ithini? Uzosinikeza yini i-league? Mesadliwa la sangayiwini i-league, hayi kabi bafethu, mina nje ngiyibona into engamsavela yona ucoach. Vele kwi-contract yakhe ngizwele kuthiwa 1 year kumele awine i-league kuphela. Mewini i-league kuzobonakala lapho ukuthi kuya-renew what. Yabo, angiyiboni into ethini. Angiyiboni nje ngempela-ke manje ethini ucoach angasinikeza yona. Mina sahlule ukuwina le cup le. Champions League, yes, we have a good squad. But now Unda unokusihlanyela. Sometimes Unda akanqeni ukuthi afike adlale. Mayethi siyodlala naye Sundowns avela limali. Unda nje unale mentality ebhedayo. Adlala. Mase kumele siyodlala ama games abalekile. Awuma. Asekho umjida bethu selimele. Sometimes ngibe ngiyibuza impela kahle yini. Ayo mfethu. Yomfuna nje ukuthi sithi ukudingida udaba layo le game le balekile iSundowns versus iPirates. Other than that, hayi bengayi-expectanga kodwa le game lo sizoyithola la. Yeah, kwi-contract idingeka i-league kuphela. Kwi-contract nje kudingeka i-league kuphela, azikho into eziningi ezithini engimele ayidelive. Ilozo indaba engazizwa nami kuthiwa nje kwi-contract yakhe abadinganga MTN vele kumele uyiwine, abadinganga Nedbank Cup, it's a must. Kumele uyidelive lapha esigodini sikaMabinzela i-league. I-league nje kuphela. So he must deliver the league or else ziyamkhalela ngempela bafethu. Hayi bengizokhuluma la bafethu, nisale kahle. Ngizaqhubeka ngishaya ama-video nje osukwini ngiyangena u1. Yabo kakhulu.